Uphakamisa Notho odabuka eNtabankulu eEastern Cape osomahlayo safufusa unekhono elihlaba umxhwele lokulingisa abantu ikakhulukazi owabe engumengameli wezwe uJacob Zuma. Wacho uMandela wathi sohlangana ngeFreedom Day. Kuthatha ukuthi uze uzibonele ngamehlo enyama ukuthi lona akuyena wabe ngumengameli wezwe uJacob Zuma kepha usomahlaya nje olingisa ukukhuluma nje ngaye. Ukhonya ukhongolosi. Niyazi ukuthi lo kaMsholosi umaphuma phethe. Uphakamisa Notho uhlekisa umuntu ecashile ngekhono lakhe lokulingisa abanye abantu abaziwayo emphakathini. Udaba lolu ngangimtshelile phela uThuli Madonsela ngathi inkandla phela ngayikha ngalezi zami le kwangikhulumayo manje athi kumele ukuthi ngithwese icala ngokuthi ngikhandla insizwa yazalwa yakhulela eNtabankulu eEastern Cape isiphilisa ngokwenza amahlaya nokulingisa abantu. Umnqweno wami ukubana ngenye imini ngizibone ndisherisha iqonga ne comedians ezaziwayo zalapha eSouth Africa njengo David Kawu Oskhumba ukubonakalisa ebantwini ukuthi icomedy yenye izinto ezincedayo ekulungiseni abantu ingqondo nokuzisa nje ihappiness ebantwini. Lo somahlayo safufusa wenza lo msebenzi ngokuzinikela nje ngethemba lokuzenzela amasentshana ukuze ondle umndeni wakhe ngoba babheke yena ekhaya kwazisa kasebenzi nezingane zakwabo zisencane. Angazi ke lokho ukuthi